Siyabingelela ngani zokuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu wenza ubulungisa, cofa subscribe button. Namuhla-ke ecaleni likaNgizwe Mchunu, uNgizwe Mchunu namuhla inkantolo ibimbizile ukuba azochazela inkantolo ukuthi kungani izimfuno zabameli bakaJulius Malema kumele zichithwe. UNgizwe-ke uhlulekile ukuchazela inkantolo into ephathekayo, so inkantolo ivune izimfuno zabameli bakaMalema. Okwamanje icala liphelile immediately unless enza i-appeal, otherwise naku okumele akwenze, kumele enze ividiyo exolisa ehoxise nakusho ngoJulius Malema. Le video-ke bathi kumele ayisendele uKing Zoso for ukuthi ayoyifaka ku-TikTok la afaka khona lena eyokuqala noma eyamqhatha, then akhokhe izindleko zecala abameli bakaMalema. Uma eseqedile bese ekhokha u-1 million ngokungcolisa igama likaJulius Malema. Ukube-ke uNgizwe ufike enkantolo nento ephathekayo, ubufakazi bokuthi nawu ngampela u-60 million uMalema awunikwa ngama-Nigeria ngama-drugs dealers, then inkantolo ibizovuna yena. Lamacala-ke akanjena uma uphethe ubufakazi bento owayikhuluma livame ukuphela ujuqu. Okunye-ke uNgizwe ubezimele, ubengenaye ummeli, akafikanga nammeli futhi ubebukeka njengomuntu ongaliqondi leli cala kanye consequences alo. Even i-final decision yenkantolo ubengayiqondi nje. Mina-ke nawe ngenza ukuthi bengathanda sihlangane lapha kwi-comment section sizwe uvo lwakho ukuthi wena uthini ngalolu daba. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu. Danko. Yeah, they could be a little bit. They are no fun no me a court. A court in the toilet. Yeah. Indaba ezithi asibalalele nje bekhulume yonke into beqede sakhe. Akunankinga noma ngathi wasithiweni silalele sihloniphe laba abasemsebenzini bese siyahamba. Ya kukho nje okunye la kuze kuqhume i-osilingi lapho bekhuluma iNgisi asinamsebenzi nalona. Asilalele kodwa sihloniphe abasemsebenzini bekhulume benza umsebenzi wabo bona beqede basha bakushoyo ngokumsebenzi wabo thina bese siyahamba. Zulu.